Angithi sela monti ngomhla 7 May. Ngina awululeke umyale nanga umlungu uthi yini angayenza nje azofike athi khaxa angena athi khaxa ela monti. Uthi yini ofanele ayenze? Fana phapha. Aphapha. Iphapha fanele uphaphe lapha ela monti. Iphapha. Ungakhophozeli ungabi namahloni uphaphe lapha ela monti. Kuyaphapha ela monti. Usho ukuthi ngiphaqe. Ubaqe ya ubaqe ubile la monti ubile ungathuli nje ukhulume la monti ngidingevu upepereze ya upepereze ngizoba nesipepe ube nesipepe yini enye uzoba nawo ngizoyenza futhi ngizopepereza ngizodlingevu ngizobila uqine ungaqini uqine ngizoleva ngidlingevu uleve futhi hayi ngidlingeve elamonte ngithi elamonte community hall 12 PM, 12 mina abantu baselamonte abazi PM. Abazi PM ukuthi 12 mina. Okay. Ngena mahala ngithi yazi. Hayi mahala. Ngena mahala. Gospel ngithi for free. Enye into sayitshela kumele simsize ngayo. Kumele simkhiphe inyumbazane. Yeah, inyumbazane phela vele ngeke ukwazi ke la muntu ungakhisho wonke umuntu omnyama ukhishwe inyumbazane. Manje wena uzofitha kahle. Ufuna ukhisha inyumbazane. Fanele ukhishe inyumbazane. Abo nani ngikhishiwe inyumbazane. No, umuntu omnyama wakhishwa inyumbazane. No, abo bafetha ningikhipheni. Ngikhipheni inyumbazane. Hayi ngikhipheni, bafetha nami ngifuna ukukhishwa inyumbazane. Ngikhipheni. Usukhulile manje usungakhishi inyumbazane. Hayi ngikhipheni. Inyumbazane yakho isisipheni. Baba ningadlali ngabe ngikhipheni sayitshela. Isinkulu inyumbazane lo muntu isivuthiwe. Usekhulile phela. Yabana ikhisho manje. Ukhishiwe nani kanjani? Akade wakhisha inyumbazane. Uzoba right yazi. Azokhipha inyumbazane. Yazi mina ngifuna ucele mina formal, ucele ngathi ubhale formal letter. Uthi ayi, usho igama lakho uthi hereby. Usho nje kuphela lokwakho. Ekuzwakala ukuthi ucele kahle formal. Ngibhala ukuthi dear Siyanda noSayitsheni. Dear Siyanda noSayitsheni. Yes. I Caleb Peterson. Ngicela ukukhishwa. Hayi uhereby ngumzwangu. Uhereby. Hayi. Okay. Hereby ngiyangicela ukuthi ningikhiphe inyumbazane. I hereby plead with you, noma ask you or I beg you dearly from the bottom of my heart to remove uyisuse lento kumina le inyumbazane so that I'll be like everyone else. Njengani nje. Okay. Kuzwake isicelo sakho so keep inyumbazane bona ngoba right manje la monti right. Mhla 7 May nje sela monti community hall. Ngoba usu right. Mhlawumbe singamkhipha inyumbazane use right umnyaka yakhe ngoba yena ufuna ukuthi khaxa ungena khaxa kubantu abamnyama manje samtshela thana akhisha inyumbazane use right bangakhisha inyumbazane right usengakhisha inyumbazane usuwakhisha inyumbazane vele nawe siqala lapho ayekho phela into omnyama wakhishwa inyumbazane manje mayefuna ukungena abantu abamnyama kuzofanele ukuthi ukhishe inyumbazane hayi leyo phela leyo hayi leyo negotiate imali